uPaul hayi uJesu benginaye ungitshelile. Hallelujah. Benginaye uJesu ungitshelile. Hallelujah. Khona bangavukwa iBP nje lapho uJesu mengakutshela ukuthi uzovalela ugesi. uJesu mengathi umasipala ngomsombuluko uzovala ugesi. Ungajuluka iBP mengenyawo. uPaul kuthiwa waphuma ekhulu. Kuthiwa kwaqalwa ngayo ukuthi umuntu anqunywe ikhanda bambone engajaqambula ezithulela nje. Hallelujah. Ngoba mawazi la uyakhona akukho ukuvimba endleleni. Bazalwane, let me quickly summarize the book of Revelation. Asiye 2 Timothy. 2 Timothy chapter 2. Ngizofunda uverse 15. Ngifuna nje lapha elithi study. Study. uPaul la utshela uTimothy ukuthi ukunderstanda izwi you must study. Ngezwakala? You must study. Uyazi lento yokufunda. Sengiyabona ukuthi esikolweni sasifundisela ukuthi sikwazi ukuhlukanisa. Uyakhumbula kudala kuthiwa beka imbali efanayo ndawonye. Thina sasibona ngathi uyabanjezelwa. Buka manje uyahluleka ukubeka izinto ngononina. Kanti sasifundiselwa ukwazi ukwehlukanisa. Uthi uPaul study to show yourself approved. 2 Timothy chapter 2 verse 15. Approved unto God, a workman that needs not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Study to rightly divide the word of truth. Study. Kezwakala? Kuyahlupha ukuprofetha komuntu ongalitadishile izwi. Ziyahlupha intshumayelo zomuntu ongalitadishanga izwi. Study. Uthi uPaul kuTimotheo, study. Funda. To rightly divide the word of truth. Kezwakala? Awubuke incwadi zikaPaul. Zihlukaniswa more than 35 years neBook of Revelation. Kodwa azishayisani neBook of Revelation. Kezwakala? Azishayisani. Uthi ke uPaul kuTimothy ukuze ukwazi ukwaba izwi ungashayise incwadini ezibhalelwe ibandla. Study. Kezwakala? Funda. To rightly divide the word of truth. Hallelujah. Uyazi lo study. Lo study nje uyedwa. iBhayibheli lonke njoba lilingaka. Lu 66 books. Hallelujah. 39 books in the Old Testament, 27 books in the New Testament. Libhalwe ngabantu abawu40. Kezwakala? Bese indaweni ezintathu ezehlukene. iAfrica, iMiddle East, iTurkey. Hallelujah. Iningi labo lalingazani. Belibhala in a period of 1500 years. Kezwakala? Lahlanganiswa. Labizwa ngokuthi iBhayibheli noma izwi likaNkulunkulu. Uma usuqala ulitadisha, number 1, fanele wazi ukuthi khona incwadi ongahlanganise lutho nazo la. Ongahlanganise lutho nazo lapha. Nami manje ziyangisinda nje ngiyiphethe. Angihlanganisi lutho nazo. Istudy sakho siqala lapho. Kezwakala? Usuyaqala manje uyalitadisha uthi njoba lu 66 books. Li 1189 chapters. 800,000 words. Amagama lapha wafikile na kwi-million. U 800,000 words.
libizwa ngokuthi yizwi likaNkulunkulu noma iBhayibheli. Haleluya. Ukhiye oqala lo ukulitadisha. Ukhiye wesibili ukwazi ukuthi khona incwadi ezingakuthinti. Key number 3, kunencwadi ezibhalelwe wena personally okungezakho. Kezwakala? From the book of Romans uyofika kumaHebheru, lezi ncwadi ziqondene nawe, yezakho. Kezwakala? Zibhalelwe wena. Bese kuba yibook of Revelation. Zombili lezi ncwadi, u14 books of Paul asiubize njengencwadi eyodwa. U14 books of Paul, incwadi kaPaul, neBook of Revelation. Ababhali bazo bayilanda ezulwini. Ngimangele ngizwa uRod Parsley ethi ihistory ithi uJohane wafakwa 3 times ebhodweni lamafutha abilayo engafi. 3 times. And kuthiwa uyo wazi waphila wadlula ku 200 years. Kezwana? Paul baze banqunywa bengafi. Bonke abapostoli bakaJesu baze banqunywa amakhanda bengafi. Uyazi ukuthi yini? Babengenayo conscience yesono. Lento yokuyizwela uguilty yiyesheshe ikwenze ufe. Kezwana? Njengoba manje wamkela igrace pure, usekude ukufa. Haleluya. Thana mina ngisekude ukufa. Haleluya. Wena usuku uthuswa zikweletu. Ngathuswa zikweletu asindawo kuzodlula zona. Haleluya. Uyazi ukuthi uNkulunkulu mayifuna ukwenza rich angakwenza rich nje like snap of a finger. Like a snap of a finger. Manje uNkulunkulu kuba likhuni ukwenza umuntu orich ongakagcwali izwi. Ngoba uNkulunkulu mengadukisela kuwe nje u2 million rand, ungawuthatha umfazi wesibili ngoba izwi alikagcwali. Kanti umuntu ogcwala izwi uzokwenza lamarale grace. Ayisusela isekunda, ayise Boxburg ayikhokhele. Kezwakala? Imali yokugijimisa ivangeli akusiyokuthatha umfazi wesibili. Uzomenzana eyinkinga eyedwa. Kuthiwa kunenye indoda ke mina ngizongena ezwini. Ngizongena ezwini. Kuthiwa kunenye indoda ehlushwa unkosikazi. Ihlushwa unkosikazi. Kuthiwa wathi umngani wayo, hayi man, fike phuza kakhulu uzofika udakiwe. Umngakho nje uzofika udakiwe ungene nje uyolala. Ingabikho into ozoyikhuluma naye. Bathu mase phuzile edakiwe efika kwakhe. Engene edakiwe engakwazi nakuma. Wambona umkaye embili. Wabona umkaye embili. Ngesikhathi esopa ubelwa nomfazi oyedwa. Mase edakiwe ulwa nabafazi ababili. Utshwala bukaze busolve inkingi instead create enye. Hallelujah. Right. Asilabe nikizwe correctly. Asiye kwiBook of Revelation. Chapter 1. Revelation chapter 1 verse 1. It is the revelation of Jesus Christ, which God gave unto him. There is the revelation of Jesus Christ, which God gave unto him, to show unto his servants things which must shortly come to pass. And he sent and signified it by his angel unto his servant John. Hallelujah. Mhla ngizobhalisa itest uzothi umbuzo isambulo sidlule ezandleni ezingaki.
lesi sambulo uyezwa kuthiwa esikabani kuthiwa esika Jesu kufanele sifike kubani kuJohane uJesu sinika bani ingilosi ukuthi ingilosi isenze njani isinika uJohane uJohane umsebenzi wakhe ukusenza njani ukusedlulisela emabandleni siqhamuka kubani siqhamuka kuNkulunkulu sikhuluma ngobani ngoJesu iBook of Revelation ireveal uJesu kezwana uSathane wakwasithusa ngayo siyesaba uthi uyavula kuthiwa kwasekuqhamuka ihashe elibovu we kwasekuqhamuka ihashe elibomvu nogibele kulo umhlinane we sasesaba isambulo kanti isambulo siveza ivictory ngoJesu kezwakala kuthiwa uNkulunkulu wasithatha uJohane ebukela wasithatha uNkulunkulu wasinika uJesu umnikazi waso kezwakala uJesu wayesesithatha wasinika ingilosi yayisisithatha yasinika uJohane uJohane wayesesithatha wasidlulisela emabandleni kezwakala zingaki izandla la haleluya zu4 haleluya kodwa sona esika Jesu sisuka kubani kuNkulunkulu same apply no 14 books of Paul uPaul wawuthatha direct kuNkulunkulu straight kuJesu ingcwadi eyiqonde kuwe ababhali bazo bayilanda ezulwini ukuze ungezukuyingabaza haleluya ukuze ungezukuyingabaza right uchapter 1 haleluya okay ake sifunde khona lapho asidlulele kuverse 2 who have record of the word of God and of the testimony of Jesus Christ and all the things that he saw. Blessed is he that readeth, and they that heareth these words of this prophecy, and keep these things which are written therein. Uyasizwa isambulo kuthiwa number 1 kunesibusiso osithola ngokuyifunda noma uyayizwa lento oyifundayo noma ngaba uyizwa esokuthi uyasifunda. Number 2 uthola isibusiso ngokusi-understanda. Number 3 uthola isibusiso ngokusikholwa. Kezwakala kukhona abasifundayo basi-understande bathi abasikholwa. Kezwakala yingakho izibusiso zintathu. Uyazi ukuthi incwadi eyiqonde ebandleni zinezibusiso. Uyazi u14 books kuthiwa ukwenza ukhohlwe isono. Ukhohlwe nje isono. Kezwakala u14 books of Paul unaleyo anointing. Siyakwazi ukukuzwa thina ukuthi uyawufunda u14 books of Paul sikuzwe emthandazweni. Sithocela ukusithandazela. Oh Jehova asifanele ukuza akawufunda u14 books. Wo akuthandaze bani? Sifuna umuntu ofunda u14 books ozothi inkosi sibonga ukuthi si righteous. Hallelujah. Sibonga ukuthi asina sono. Hallelujah. Right, verse 4. Uthi John to the 7 churches which are in Asia. ITurkey njengamanje. Hallelujah. La kune Turkey khona. Grace be unto you and peace unto him which is, which was, and which is to come. And to the 7 spirits. Los 7 spirits to 7 anointings. Ibandla mahlangene kanje likhonza kuflowa u7 anointings. Into ebeyenza singamboni lo 7 anointings eflowa yingoba besingakhulumi igrace. Kezwakala uyazi ukuthi umoya ngcwele kuthiwa uzele to glorify Jesus. Uzokhazimulisa uJesu. Kezwakala
uzokhazimulisa uJesu. Indaba ingoJesu, uJesu igrace. The more siphakamisa igrace, the more i-anointing iflowa. Kezwakala. Njengoba eqala lama semina kanje egrace, abazalwane bazophila bengathandazelwanga. Bazophila nje kushunyelwa ngegrace, baphile. Kezwakala. Right. Ngizosibamba isikhathi. From chapter 1 kuya ku chapter 3 kwi-book of Revelation ubizwa nge-church age. Hallelujah. Wemlungu ngisondezela lapha nje ungibekele la ngizophuza lamanzi. Ubizwa nge-church age noma ubizwa nge-dispensation of grace. From chapter 1 to chapter 3 ungabhala lapho eBhayibhelini lakho ukuthi church age or dispensation of grace. Isikhathi segrace. Ngezwakala? Yebo. Then chapter 4 verse 1 uthi, after this I looked and behold a door was opened in heaven. Yayizwa indawo. Uthi Johane, and the first voice which I heard was as it were a trumpet talking with me, which saith, come up hither, and I will show thee things which must be hereafter. Chapter 4 verse 1 sekuhlwithwa kwebandla. Uthi uJohane ngizwa izwi ngathi trumpet. Malikhala lithi, come up here. Hallelujah. Sekwenzeka u1 Thessalonians. Asiye kuye. Verse 16, 1 Thessalonians chapter 4 verse 16. Uthi, for the Lord himself shall descend from heaven. Hallelujah. Right. Ngenhla angizukuhlehla ngoba ngikwi-Revelation. Labazalwane uPaul yibandla leli washumayela eThesalonika 3 weeks. Laqaleka leli bandla. Wahlala nabo wabafundisa 6 months. Wayeseyabashiya eseyahamba. Labazalwane kuthiwa uPaul indlela afundisa ngayo ngerapture. Kuthiwa ekseni babetha lizukushona bekhona. Malike lashona kuthiwa babethi ngeke kuse bekhona. Yini uPaul angazange athi kubo, hayi man ungathi ni aningizwanga. Kodwa uPaul kunalokho uyabarecommenda. Kuthiwa labazalwane uma beyolala babethe ihlobeni zabo bye bye. Babengathi good night. Kuthiwa babethi bye bye. Kuthiwa ekseni kuthiwa basebehlekiswa ngaleyo nto. Kuthiwa ekseni bathi alizukushona. Ekseni kuthiwa hawu gogo ingani uthe bye bye, bathatha ugogo namhlanje alizukushona. Hey madoda, ake kubuye le yanto. Kezwakala? Ngake ngathi ngidriver eGoli ngabona enye imoto inestick esithi, in case of a rapture you can have my car. Ngambuka lo shayela ngathi naye userious lo muntu lo. Ukuthi mhlawumbe makwenzeka la irobotini iduma. Ayilangi yakho nangisayidingi, you can have it. Awu suka nini. Hallelujah. Ngathi mina makwenzekile kuthiwa ngiye mathuneni ibandla likahlwithwa. Umema ngifakela i-tombstone ethi, I'm here, my body is here up until the rapture. Then you can use my tomb. Kezwakala? Then you can use my tomb. Ngoba la ngiyakhona angisalidingi. Lalela kuPaul uthini? Uthi, for the Lord shall descend from heaven. Angizukuhlala kakhulu la. I-original script uPaul abhala ngayo wathi the Lord will descend to heaven. Ama-translators bathi he cannot descend to heaven because he is in heaven. So basebethi he will descend from. Kezwakala? Ngoba nawe mawehle emotweni, wehla emotweni, awehlele emotweni.
Kodwa futhi mase ngehle emotweni yami ngigibela kwekamlungi ngehlele emotweni. Ngezwakala? So what uPaul, the Lord will descend to heaven. Hallelujah. Ngoba njengamanje inkosi ikwi-third heaven. Ngezwakala? Lapha esibhakabhakeni is the second heaven. Emafini is the first heaven. Lapho kunonkulunkulu khona is the third heaven. Uthi uPaul, the Lord will descend from third heaven to second heaven. Uma uJesu ehlela lapha esibhakabhakeni, uthi with the voice of the archangel and with the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. The dead in Christ. There are two kinds of the dead. There are the dead which are just statistics, and there are the dead in Christ which are God's VIPs. The Bible says the dead in Christ shall rise first. Hey madoda. Hey kusezenye into. Then uyamuzwa uPaul. uPaul uyayifaka uthi rapture izokwenzeka ephila. Awukwazi ukukhuluma ngerapture ikhombe kwi-future. Ayingeni kwi-future. Ngezwakala? Uthi uPaul akasho ukuthi they. Uthi uyayifaka neteam yakhe. Uthi thina esiyobe sikhona siphila. Ngoba i-rapture ayiyi kwi-future. I-second coming engena kwi-future. I-rapture ingenzeka manje njengoba ngimile nje. Ngezwakala? I-rapture ayingeni kwi-future. Hallelujah. Uthi we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. Leli gama elithi rapture livela kwiBhayibheli lesiLatini. Ngesikhathi kutolikwa isiGreek uPaul abhala ngaso besa kwisiLatini kwavela igama elithi rapture. IKing James ithi we shall be caught up. IsiLatini lithi we shall be raptured. Urapture lo ukuthatha into ngokusheshsha. Uyabona umfana mayehlwithwa isikhwama sikasise edrobheni. Usithi fe athi usisukuthiwa hey vimbani gone. Usirapture. Ukurapture ukuthatha into unexpectedly swift. Hallelujah. Yingakho lemfundiso ethi uJesu uzotshela odrive imoto apaka imoto. Hayi akusesiyo. Akusiyi rapture leyo. Kezwakala? I-rapture khona bazohlwithwa beshayela. Kezwakala? Uyabona mangithatha ophini ngibabeka lapha kwetafula. Ngithathe namatsha amancane ngiwabeka lapha kwetafula. Bese ngihambisa imagnet phezulu. Ophini akudingi ubatshela ukuthi on your marks get set. Makhamba uphini phezulu bayayisukela. Yini indaba? Yingoba inature ekhanda uphini iyona ekhanda umagnet. Ngezwakala? Wena njoba manje usindisiwe une nature entsha, yile nature uJesu nayo. Uma uJesu evela nje sibhakabhakeni, inature yakho isensa leya nature, we are gone. Hallelujah. Impahla lezi zizosala. Uthisha ozobe miphambi kweingane zesikole abazukumbona ephuma emzimbeni. Bazobona impahla nje isala. Hallelujah. Uthi we shall be caught up together with them to the clouds to meet the Lord in the air. Uyambona uPaul usewabale onke amazulu. Uthi thina sizohlwithwa to the clouds to meet the Lord in the air. Masihlwithwa la sizofike kube ne stage emafini. Emafini yilapha sizobonana sonke nabazalwana abasuka emathuneni. Yila sobonana khona noBhengu, noNgidi, noChiliza, bonke sobonana emafini.
ngoba lapha esibhakabhakeni indaba isingoJesu. Hallelujah. To meet the Lord in the air. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Lo line wokugcina othi so shall we ever be with the Lord. I-originally uPaul abhala ngayo esiGreek bathi ithi this is the official way to be with the Lord forever. This is the official way. Ukufa is not the official way. Yingakho verse 13 uthi labazalwana sebefile baye ezulwini uJesu uzobuya nabo baye nabo lapha abangcwatshelwa khona bavuke nemizimba emisha baye bengafanga ezulwini sekuyangeneka ungafanga ngoba uJesu wasifela. Ngezona yingakho mina emathuneni anguculo umculo kuthiwa indlela idlula la. Angixhuma ngixasi kulelo culo mina ngingena kuleli verse lesibili nje sengikhomba bona ukuthi nawe uzodlula la, nawe uzodlula la. Mina I ain't never going nowhere. I'm not waiting for the undertaker. I'm waiting for the uppertaker. I'm not waiting for the hole in the ground. I'm waiting for the hole in the sky. Mina ngilinda ukuhlwithwa. Noma kungathiwa ngiyafa ngiyofa ngibheke phezulu ngoba ngilinda ukuhlwithwa. Musukufa ubheke phansi ngathi ulinda ithuna. Silinda ukuhamba singafanga. Hallelujah. Ena sizukufa, thana ngizukufa. Kuzoze kuhlwithwe ibandla. Makubiza ukuthi uzube na 200 years kwenzani lokho? Kwenzani ungenasono? Hallelujah. Kusafuna ke sithuka ukufa. Safuna ke sithuka ukufa. Kezwakala. Wena kwakho ukufa ngeni. Thana kwami ukufa ngeni. Thana kwami asophinde sinqwabe. Kuyoze kuhlwithwe ibandla. Hey, lalelani la. Oh. Uthi ngiyobuyela esambulweni. Kofuna ningibuyise. Kofuna ningibuyise ngizoqedela isambulo. Angikwazi ukushiya lento la. Awuzwe lapho uPaul uthi we which are alive and remain. Which are alive and remain. Elezulu lithi thina siyobe sikhona siphila. Alisho ukuthi thina siyobe sikhona sisemthandazweni. Khona bathi rapture mayingenzeka ungathandazi. Uthi uPaul ukuze ube khona uhamba uphila, ukuba khona nje uphila. Hallelujah. Uthi uJoseph Prince ngesiGreek njoba lithi we which are alive and remain. Lamagama yazo alive and remain. Bathi uPaul wayesho ukuthi thina siyobe sikhona singafuni ukufa. Hayibo. Thina siyobe sikhona singafuni ukufa. Amen. Wena ukuze uyongcwatshwa fanele uvume. Fanele uvume. Thana mina angivumi ukufa. Azo. Mayathi we which are alive and remain. Lo remain ngesiGreek bathi usho ukuthi thina siyobe sikhona sipalakile singafuni ukufa. Hallelujah. Ingathi ngasukela nje umngcwabo engawazi emathuneni. Ngife ngimeduze komgodi ngithi bathi wenzani umfundisi ngithi angifuni ukufa. Hey madoda, kuthiwa ukuze uficwa irapture fanele ungakufuni ukufa. Hey nine ufa isono. Ngezwana. Ubatshela baba zokudwayisela uma singwabisana ndingangibhedeli nini.
mina ngifuna ukufa. Kuthiwa manje abazukulu bazothola imiliyoni bohlala benje, angifuni ukufa. Hayi sona madoda. Hallelujah. Uthi shall be caught up together with them, and so shall we ever be with the Lord. And so shall we ever be with the Lord. Ngithi original scripture lapha bathi ithi, this is the official way. Aw sukanini. This is the official way. Yingakho laba bahambe ngokufa bazobuya, bahambe ngendlela eright. Thina sohamba siphila asizukubuya kuthiwa sizofa ngoba sekhanjwa ngendlela official. Thana mina kulomhlaba ngizohamba ngendlela official. Hey sukanini madoda. Kezwana lento ngathi ungakuyobhala iskipha. Sibhalo la ngaphambili ukuthi ngizohamba ngendlela official. Wena njengoba ususindiswe nje indlela official ukuhlwithwa. Hallelujah. Bathi uKenneth Hagin wakwachaza healing. Wachaza healing kubazalwane. Uthe sebiza abagulayo. Kuthi ugogo wayehlezi wheelchair. Kuthiwa wasukuma uphuma ngomnyango. Bathi wathi kanti kade ngaphila. Kanti kade ngaphila. Bathi waphuma umnyango wahamba ugogo. Wathi kanti kade ngaphila. Kanti ngaphila mhla kufa uJesu. Kanti ngaphila lapho. Wena kade waphila. Tshela ingqondo ukuthi usuyaphila. Thana mina kade ngaphila. Kade ngaphila. Hallelujah. Ngangihlushwa ikhanda libi kabi. Ngaya ku-afternoon. Ubaqaphela kudokotela manikhuluma. Dokotela kusumngani wakho, ubaqaphela manikhuluma naye. Wayesengijova bathi intravenous injection eyifaka la emthanjeni la engalweni umjovo. Wayesengazi mangifika ku-afternoon. Ngelinye ilanga wathi kimi ukhona enekhaya owake wafa nge-BP. Udokotela mayisebuza lokho usuke sethi sengiyisuthi imali yakho sengifuna ukuvalifayela manje ubothayima ungabhayizi ngathi mina kuye hayi akakho wathi usho ukuthini ngithi mina ekhaya i-first born uJesu i-second born abapostoli i-third born i-early church akekho wakwafa nge-BP lapha mangehla mhlambe mina ngiku-20 billion born kodwa nje ekhaya wathi u-afternoon angidlali ngathi nami XPL ni nami angidlali ubaba careful amamoshalo amaningi umuntu wamkela lapha esejara funa udokotela mombonto usefuna ukuvalifayela uthi uyenqaba ukufa ngilindafe ngiyocela ukukhuluma emngcwabeni wakhe ngife ngisho ngithi wathi kuzofa mina ngabamba izwi manje sengiphelezela yena. Hallelujah. Thana njengoba ngikwi-grace angisezukufa ngoba uJesu wafa endaweni yami mina ngiyaphila endaweni yakhe. Hallelujah. Awuzu verse 18 uthi wherefore comfort one another with these words. Uthi uPaul duduzanani ngalamazwi. Kududuzwana ngerapture. Kezwana. Duduzanani ngalamazwi. Akududuzwana ukuthi nami ngake ngaxoshwa. Hawu. Duduzanani ngalamazwi. Hallelujah. Right, asibuyele ke Revelation. Kwenzeka lokhu ke laphana ku chapter 4 verse 1. Ngezwakala. Kungena ke kuphuma ibandla. Hallelujah. U chapter 5
Chapter 4 no chapter 5 okwenzeke ezulwini ibandla lisezulwini. Hallelujah. Okwenzeke ezulwini ibandla lisezulwini. Chapter 4 no chapter 5 uhamba hand in hand no chapter 6 kuyofika chapter 19 verse 10. Umehluko ukuthi chapter 4 no chapter 5 okwenzeke ezulwini ibandla lisezulwini. Chapter 6 kuya chapter 19 verse 10 okwenzeke emhlabeni ibandla lingekho. Kezwakala? Ibandla lingekho. Kezwakala? Chapter 6 verse 1 uthi uJohane usebona ogibele a white horse. Hallelujah. Namchaza white horse ukuthi white horse ihashe leli limhlophe limeli system. Kezwakala? Kune white system. Le white system umnikazi wayo ugqoka white, unejet white, unoMercedes white, naye ugqoka white. Indlu yakhe ahlala kuye Rome ipendwe ngo-white. Ngezwakala? That is papal system. Upope uyena ozo-introduce umphika uKristu emhlabeni. Ngezwakala? And iy'ncwadi zaseRoma ziyavuma ukuthi the last pope will be corrupt. Upope ozobe kuwupope mahlwithwa ibandla will be corrupt. Wena kudinga ufuna ukwazi upope corrupt, wena okwakho ukulinda ukuhlwithwa. Wena nokuthi umphika uKristu kuzobe kubani awuxhuma uxhasi lapho. Kezwakala? Asidingi nokumazi umphika uKristu, sizozwa ngalesi sixuku esizolandela chapter 7. Kezwakala? Lo white horse umphika uKristu uyangena and bazomthanda abantu. Hallelujah. I-red horse imele i-socialism. Uyazwa manje kukhalwa ngokuthi igebe likhulu phakathi kwaba-rich nabaphuwa yonke indawo. Umphika uKristu mengena uzosolva leli gebe, uzothatha imali kubantu aba-rich ayilethe kubantu abaphuwa. Hallelujah. Thina siyibandla sizobe sesingasekho. Kezwakala? Ibandla liyaphuma ku chapter 4 verse 1. Kezwakala? Right. Ngoba ngiyafundisa ngigoqa yonke ibook of Revelation. La ku chapter 7 chapter 6 ngena umphika uKristu. Lo white horse uyangena, introduce upope. Red horse i-socialism. Hallelujah. Ihashe lilandela iliphi? Black horse umeli capitalism. Capitalism ithi lelo nalelo xoxo aligxumele. Yiyo lesebenzayo, isebenza ko Canada, USA nala eSouth Africa. Yingakho president balamazwe ethu mabe khuluma be-address abantu bafaka ublack. Kezwakala? Emva kwalokho bese kuba green horse. Alikho ihashe li-green. Kezwakala? Yingoba kusiwa amahashi la isystem. Kune system esebenzisa ugreen, that is Islam. Uyazi ukuthi umhlaba wonke inkolo enkulu iChristianity yokusindiswa. Eyesibili iIslamic. Once abantu abasindisiwe bephuma emhlabeni, inkolo ezoba inkulu iIslam. iIslam umu against yona bakunquma ikhanda. Mawu against ama-Islam unqunywa ikhanda. Kezwakala? Yingakho mawufunda la kwabulawa abantu abaningi. Kezwakala? Ngoba ma against Islam, your head must be cut off.
Haleluya. Wena njengomzalwane uzobungekho lapha. Kulesekiso uzobungekho. Kezwakala. Right, that's Connect chapter 7. Chapter 7 ukhuluma ngalo 144,000. Hallelujah. Ukhuluma ngalo 144,000. Laba abazosindiswa ibandla selihlwithiwe. Ngezwakala. Njengamanje kunabantu ababili ezulwini abangafanga physically. Abazange bafe physically. U-Enoch was raptured kuGenesis chapter 5. Wayezulwini enomzimba negazi. Owesibili u-Elijah waya ezulwini enomzimba negazi. Njoba ngikhuluma nawe nje basezulwini banemzimba enegazi. Wayekwenzelani lokhu uNkulunkulu? Wayebahlwithelani bayezulwini bephila kwi-old covenant, bephila kwi-old testament eyayithi ukuze bayezulwini kufanele bafe. Yini abahlwithe bengafanga? Lalelake. Ukubona makudlala i-team. Ake ngithi kudlala i-Chiefs the Pirates. Badlala ama-semi-finals. Bazodlala i-final next week. Bese ngithi i-striker lese Pirates esithenjiwe sishaye 2 goals. Siyashisa le striker. Sishaye 2 goals. Kezwakala. Uthi umdlalo usaqhubeka, ucoach abese yaphakama, athi useyashintsha. Akhiphe lesi striker. Uyazi ukuthi ihlwele ayikhali. Ziyazi ukuthi njobe sikhipha usisaveli final. Kezwakala. Ufuna ukusifaka kwi-final singaze silimale. Kezwakala. uNkulunkulu wahlwitha u-Enoch ukuze angaze afe physically. Ngoba mayiseze wafa physically akusekho official ukumbuyisa. Kezwakala. Wamthatha uNkulunkulu wamhlwitha. No Elijah naye wamhlwitha. Kezwakala. Ukuze bazobuya bazokhuluma kumaJuda. Kezwakala. Bese kusindiswa lo 144,000. Nginandoda eyafika lapha kwami yangidemonstratela enye example. Yangilwisa kakhulu ngama voice note ithumela ukuthi angeke kube u-Enoch kuzoba umusi. Sa debate ngaze ngayiyeka ngibona ukuthi ayiyalwa. But ithe ngelinlanga ifika izongibona yangenzela iexample engakaze ngiyibone. Nami kwamakhanya kakhulu. Uthi indoda no ngiconvinceekile umoya ingcwele khona into angikhombise yona. No bengikade ngiagainst wena ngiyavumelana nawe. Kezwakala. Lo Mose sasimbanga. uMose lithi iBhayibheli akekho wazi ithuna lakhe. Kodwa uMose wafa. Kuthiwa akekho wazi ithuna lakhe. Kunjengokuthi ngiphethe uwallet la. Kodwa akekho wazi ukuthi nginamalini la. Lokho akusho ukuthi angisenamali. Nginayo ukuthi akekho waziyo ukuthi nginamalini. Ngezwakala. Ukuthi ngifakele izinto ngeke ngikwazi uyidemonstrate lento. Ukuthi uma kuvuka abazalwane beOld Testament bavuka bangena emzimbeni yabo yenkazimulo. NoMose wangena emzimbeni wakhe wenkazimulo. Ngezwakala. Uma kuzobuya uMose kusho ukuthi ukufa kukhona ezulwini. Ngoba uMose uma isezophuma emzimbeni wenkazimulo abuyele kulomzimba ukufa. Leli gama elithi ukufa lisho ukwehlukana. Zintathu inhlobo zokufa.
Uma ingane izalwa separated from God, ifile. Ukufa kwesibili ukuphuma komoya wakho kulo mzimba. Ukufa kwesithathu ilokhu kwemoya yabantu abangamamkelanga uJesu sebeye kufeni okunguna phakade. Njengamanje uMosi ukwi-glorified body ezulwini. Uma ezophuma kwi-glorified body abuyele kulomzimba wokufa, kusho ukuthi asivume kukhona ukufa ezulwini. Bangayazi leyo example ngiyitshelwa uye. Kezwakala? So uNkulunkulu wabathatha labo bobabili ukuzongela imbewu. Ngoba ukube babezofa babengeke uNkulunkulu akwazi ukubabuyisa. Ngoba baphume ngendlela official yokufa. Manje uNkulunkulu akabathathe bengakafi ukuze azokwazi ukubabuyisa. Hallelujah. Asadluleke lapho. Angisezungena kakhulu lapho. From chapter 6. From chapter 6 kwi-book of Revelation kuya ku-chapter 12 first 3.5 years wama-tribulations. Kezwakala? From Revelation chapter 6 kuyofika chapter 12 first 3.5 years wama-tribulations. Revelation 13 kuyofika chapter 19 verse 10 last 3.5 years wama-tribulations. Kezwakala? Ama-tribulations uma aqala ngokuthi qale kuphuma ibandla. Uthi uJesu thina siwusawoti wezwe. Kusho ukuthi ngoba kukhona thina izwe ngeke libole sikhona. Ukuze kwehlulaka likaNkulunkulu fanele kuqale kuphuma ibandla. Ngoba ulaka likaNkulunkulu alikaze lwehle phakathi kwabalungile nabangalunganga. Hallelujah. Ukuze lwehle eGomora naseSodoma niyakhumbula. uNkulunkulu before ahlisa ulaka lwakhe waqale wakhipha uLothi. Before ahlisa ulaka lwakhe akazange lwehlise kusekhona uLothi. Uyakhumbula ukuthi uLothi wake wadileya ebambeyeka. Kuthiwa ulaka alwangehla. Yini indaba? uNkulunkulu ulaka lwakhe aqala susa abalungile bese liyehla. Yingoba ulaka likaNkulunkulu mawulubuka lwehla ukhala njengabantu elibehlelayo. Ubuza umkalothi kuthiwa wajika wabheka emuva. Wakhala njengabantu elibehlelayo wafa njengabo lungamehleli. Laba bathi ulaka likaNkulunkulu luzokwehla ibandla lila benziwa ukuthi abalwazi lunjani. Ulaka likaNkulunkulu malwehla ukhala njengomuntu elimehlelayo ufe njengaye lingakwehlelanga ubukile. Yingakho noNoah wamfaka emkhunjini wavala. Ngoba ukuba uNoah wake wabona wayizofa njengabo ephakathi emkhunjini. uNkulunkulu wenzela ukuthi angaboni. Ngoba ulaka likaNkulunkulu mayedila nalo nabantu uyabafihla abalungile. Thina malwehla sizobe sikwelesithathu izulu kuumshado. Kuyazwakala? Kuumshado. Yingakho zonke intshumayelo ezifocusisa ibandla kuma-tribulation kumphika uKristu zirong. Yingakho uPaul kuHebrews chapter 12 ethi looking unto Jesus. Looking unto Jesus. Thina sibheke uJesu bazalwane. Amehlethu abheke uJesu. Akukho kuzokwenzeka ibandla lisela. Hallelujah. Yingakho nale vaccine ayinayo u666. Ingaba nakho okunye kodwa hayi u666. Kezwakala? U666 uzongena ibandla selina 3.5 years lahamba. Uyazi uzongena njani 666? Asifunde khona la chapter 7. Ake sifunde khona la ku chapter 7. Right, asibambe uverse verse 13. And one of the elders answered, saying unto me, what are these which are arrayed
in white robes. And whence came they? Kuthiwa elinye lamalunga labuza ukuthi obani laba bafake ezimhlophe. Hallelujah. And I said unto him, say, thou knowest. And he said to me, these are they which came out of great tribulation, and have washed their robes, and made them white in the blood of the Lamb. Ilesi sixuku esingenakubalwa lesi. Hallelujah. Ilesi sixuku esingenakubalwa. Uthi uJohane labuza ilunga lathi obani laba? Ilunga lama elders. IBhayibheli likhuluma ngo24 elders. Lo 24 elders yibandla nabazalwane beOld Testament. Uthi uPaul isakhiwe esisekelweni sabapostoli nesabaprofeti. There were 12 apostles from the 12 tribes. Kuphuma u24. Lapha abazalwane beOld Testament nabeNew Testament sebesezulwini lo 24 elders. Lesi sixuku esingenakubalwa yilaba abazosindiswa sekuhamba ibandla. Kezwana? Kunabantu abasazosindiswa sekuhamba ibandla. Basindiswa kulo 144,000 ozobushumayela. Lo 144,000 uphenduke kulama 2 witnesses. Lama 2 witnesses asezulwini. Ibandla malifike ezulwini lama 2 witnesses ayaphuma ezemhlabeni. Ehlela lapha ahlwithelwa khona, bahlwithelwa kwaIsrael eJerusalem, bazokwehlela khona. Bese bekhuluma kumaJuda. Bese isizwe nesizwe njoba ziwu12 kusindiswa 12,000. Lo 144 yiwo osushumayela umhlaba wonke. Kezwakala? Yiministry yawo. Uma iphela iministry yabo, iphela ngokuthi isixuku esindiswe kubo siqale sihlwithwe. Bese kuhlwithwa bona. Bese kusala ke labofakazi ababili. Kezwakala? Balapha neJerusalem. Bona sebesebenza ukwenza i-countdown esele isigodlo sikaSathane sidestroywe. Kezwakala? Labofakazi ababili abazukushumayela umhlaba wonke. Bazoshumayela only to the Jews. Bese kumaJuda kusindiswa lo 144. Lo 144 yiwo 144,000 yiwo sushumayela umhlaba wonke. Sekufezeka lo Zechariah 8 verse 23 othi izizwe esizwe nesizwe 10 people bazosindiswa ngeJuda elilodwa. uZechariah 8 verse 23 ngicela umbhale ngeke ngisamfunda. Uthi kuzo zonke izizwe zomhlaba kuzosindiswa 10 people ngeJuda elilodwa. 10 Zulus, 10 Xhosas, 10 Sothus, 10 Frenchmen, 10 Canadians, 10. KwiJuda elilodwa lama Juda awu 144,000. Uyabona isixuku esingenakubalwa? Isixuku esingenakubalwa. Sesiyahlwithwa ke emva ka 3.5 years. Sifike ezulwini. Sifika thina sino 3.5 years ezulwini. Sekubuza thina sithi zikhiphani manje lapha. Uyazwa makuthiwa iEda labuza ukuthi manje obani laba? Kubuza thina. Hayi ukuthi kuzobe kubuzwa ngathi. Thina siwumakoti kaJesu. Kwake kwabuzwa yini ngomakoti eshada kuthiwa ubani lona? Nephara lingenile liyabona ukuthi umakoti lo kuyashadwa la. Yithe sobe sibuza ukuthi zikhiphani manje la. Lesi sixuku asizukushintshelwa imizimba masihlwithwa. Yingakho ethi uJohane, they came from all nations, kindreds and tongues. Bavela kuzo zonke izizwe, kuzo zonke izilimi. Kezwana? Lento yokushintshelwa umzimba ufane nokaJesu eyebandla. Mawufuna ukushintshela umzimba ufane nokaJesu, wamkela uJesu. uJesu wafa ena 33.5 years old. Wavuka ena 33.5 years old.
wakhuphuka wayezulwini enomzimba ona 33 and a half years old. Njoba ngikhuluma nawe una 33 and a half years old, ezulwini agugwa. Lo mzimba wakho usazoba no 33 and a half years old throughout eternity. Hallelujah. Umzimba ongeke uphinde uguge kuwo. Hallelujah. Lo mzimba ngeke uphinde ulambe kuwo. Uzobungadli ngoba ulambile, uzobudlela ubumnandi. Niyazi ukuthi uAdamu engakawi engakoni wayedlela ubumnandi. Mawulifunda kahle iBhayibheli, wayengadlela ukulamba. Lento yokulamba ingene ngesono. Wayedlela ubumnandi. Hallelujah. Kulo 7 years sishada noJesu sizobe sidlela ubumnandi. Umzimba ongeke uphindwe etoilet. Awu suka. Ucabanga ukuthi uJesu uphinde ehle esihlalweni nathi usawuchitha amanzi. Aphinda abuye. Umzimba oyohlala una 33 years old throughout eternity. Hallelujah. Mawufuna ufaka iorder. Hallelujah. Ukubona umuntu ehleze spare ezamule elambile. Kodwa ulinde iorder, ulifakile iorder. Kezwana. Mhlawumbe ungagula lo mzimba wakho esibhedlela, kodwa usulifakile iorder ukuthi mina ngifuna lo yamzimba wenkazimulo. Lo mzimba wenkazimulo kuzobe kuyinyama namathambo bese gijima inkazimulo esikhundleni segazi. Ngoba leli gazi yile liktracer back kuAdam. Manje fanele leli gazi lingabibikho kugijima inkazimulo ezokutracer back kuAdam ogcina. Throughout eternity. Hallelujah. Throughout eternity. Thina sizobe sidunyiswa siyibandla. Hayi ukuthi siyodumisa, siyodunyiswa. Siyodunyiswa thina. Kuyohlonishwa thina. Hallelujah. Ingilosi azikaze zimbona uNkulunkulu kwiHall of Holies emi ngeenyawo ejabule dansa, kodwa on that day ibandla lifika. On that day ibandla lifika. uNkulunkulu uyophakama ame ngenyawo. Enza iGuard of honor ehlonipha ibandla. Hallelujah. Ibandla liyahlonishwa. No uNkulunkulu uyolihlonipha. Hallelujah. Throughout eternity. Right. From chapter 13 ku Revelation. Sekuqala ke manje kungena u666. Last 3.5 years ibandla lahamba. Uyazi uzomfaka kanjani Satan u666? Uzomfaka kanje. Emva ka 3.5 years lesi sixuku sesiyahlwithwa. Siyongena ezulwini sinjalo. Bese ethi umphika uKristu naqala kwalahleka abantu ngesikhathi kuhlwithwa ibandla. Namanje sekulahleka abantu. Kungcono abantu bathegwe bezokwazi ukutraceka. Kungcono abantu bathathe inombolo bezokwazi ukutraceka. Abantu u666 bazomthatha bengamfuni. Benzela ukutraceka ngoba manje sekuphinde kwahamba esinye isixuku. Abantu manje babuzana manje lesixuku esesiphinde sahamba bese kuthiwa hayi ngcono nithegwe nizofakwa u666. Ngiyazwakala? Ibandla liyobe lingekho. Hallelujah. Kuthiwa le tag akusiyi vaccine, yi-tattoo. iBhayibheli ulifundisise kahle. Akusiyo i-vaccine, yi-tattoo. I-vaccine ungahlala ungayithathi ngoba ungafuni, kodwa ungayimatanisi no666. Cha, isizathu si wrong. U666 uyongena kusele 3.5 years ibandla kuma tribulations. First 3.5 years uyangena umphika uKristu. Last 3
usefaka lo 666. Hallelujah. Right, chapter 19 ku book of Revelation from verse 11 kuya chapter 20 verse 7 1000 years wokubusa kaJesu la emhlabeni. Ngezwakala? Isihlalo sakhe sobe silapha eJerusalem for 1000 years. Usathana uzobanjwa afakwe emgodini ongenamkhawulo ukufa bese kuyama. Ngezwakala? For 1000 years abantu bephila ukufa kungekho. Ngezwakala? Kunabantu abathi usathane uboshiwe. Ngatshela omunye ethi usathane uboshiwe already. Ngithi mina kusho ukuthi uboshwe ngeketanga elide ngoba nakho ukufa khona. Kusho ukuthi ilide leliketanga lakho uyakwazi ukufika nomaphi. Maye sazobanjwa afakwe emgodini ongenamkhawulo. Once wafaka emgodini ongenamkhawulo ukufa kuyanqamuka. Ngoba ukufa akuveli kuNkulunkulu. Ukufa kuvela kuSathane. Hallelujah. Then chapter 20 from verse 11 kuya ku verse 15 sekuyi final judgment. Ngezwakala? Sekuyi final judgment. Ibandla likho la. Lapha sebejudgwa ngokuvulwa kwezincwadi. Ibandla likho. Kunabantu abathatha ibandla bazolifaka la. Kuthiwa yonke into oke wayenza izohlala obala. Yonke into usazophendula ukuthi wakwenzelani ukuthi. Hayi. Ibandla liyobe lingekho kule final judgment. Bese chapter 21 no chapter 22 sekuyinguna phakade. Sekungenwa kwinguna phakade. Hallelujah. Asifunde nanka amavesi amabili bese ngithandaza. Asifunde nanka amavesi amabili. Ku chapter 4 verse 1. Ngicela ulidwebele. No chapter 4 ku Revelation verse 1. Uthi after this I looked and behold a door was opened in heaven. Ngicela udwebele lo door was opened in heaven. Lo door was opened in heaven. Bese siya ku chapter 19 verse 11. Uthi and I saw heaven opened. Uyababona labo door opened. Nalapha singasho ukuthi a door was opened in heaven. Uma ngithi ehholo iminyango ibivuliwe bese ngithi ehholo kuvuliwe kusey statement esodwa leso. Uyang understand? Angiphindi ngithi kuwe ehholo iminyango ivuliwe bese ngenza istatement esesibili ngithi ehholo kuvuliwe. Kusasho into eyodwa. Ukuvulwa kweminyango kusho ukuvulwa kwehholo. Ukuvulwa kwehholo kusho ukuvulwa kweminyango. Gezwa? So la njoba ngithi dwebela ku chapter 4 verse 1 ethi I saw a door opened in heaven. No chapter 19 verse 11 ethi I saw heaven opened. Ku chapter 4 verse 1 a door was opened in heaven. Kungena ibandla. Ku chapter 19 verse 11 a door is opened noma heaven is opened sekuphuma ibandla. Gezwakala? uNowa umkhumbi wakhe wavulwa kabili. Wavulwa ngesikhathi engena wavalwa kwawuza mqolo wawusuvulwa ngesikhathi esephuma. Nezulu lalizovuleka kabili, lizovuleka kungena ibandla livaleke. Bese mase kudlula ulaka likaNkulunkulu lika 7 years bese izulu liyavuleka uJesu sebuya nebandla. So wena njoba wamkela uJesu ngeke uphinde uhlangane nolaka likaNkulunkulu. Futhi ngeke ibe khona nencwadi ongalifunda kuyo phansi. Ngezwa? Wena ngeke uphinde uhlangane nolaka lukaNkulunkulu. So ukwesaba ulaka likaNkulunkulu wena udlulile kukho.
udlule ngokwamkela uJesu. Hallelujah. So zonke iprofetho ezithi sikuwa ama tribulations kwenzakalani ungashaywa uvalo. Kezwakala. iBook of Revelation is just that simple. Ilula nje ngaleyo ndlela. Hallelujah. Njengoba ulaka likaNkulunkulu lungangeni ubukhona bebandla. Hallelujah. Square up your shoulder mawuhamba. Lift up your head. Ngoba wena uvimbe ulaka likaNkulunkulu. Wena noma ungasala wedwa ngeke angene umphika uKristu. Akusilona ibandla elisaba umphika uKristu. Uyena osabathina. Ibandla selina 2000 years likhona. Umphika uKristu lokho ecashile. Akavele phela. Umphika uKristu uyamsaba umuntu okuJesu. Kezwakala. Yingakho lesixuku mase sisindiswa asisafakwa kuJesu. Yingakho umphika uKristu mefuna ukubabulala uzobabulala. Kumanje la umphika uKristu engakwazi ukuzenzela. Ulinde kuze kuphume ibandla. Kezwakala. So wena uvimbile la emhlabeni. Hallelujah. We ambassador. Kezwakala. I-ambassador umuntu omele izwe lakhe kwelinye izwe. Njoba ngikhuluma nawe nje antu uyazi ukuthi America neChina ixabene. Uyakhumbula mhlawumbe exabana kwenzakalani? IChina yathi ambassador yayo ayibuye. NeAmerica yathi ambassador yayo eseChina ayibuye. Njoba sekunjalo sebengahlaselana noma yinini. Uma iambassador yaseChina iseAmerica kusho ukuthi iChina ngeke ihlasele iAmerica ngoba kukhona umuntu wayo laphana. Ulaka likaNkulunkulu ngeke lwehle ngoba kukhona abantu basezulwini la. Ulaka maselizokwehla funa abantu basezulwini bathathwe. Thina singama ambassadors. Yingakho uJesu ethe asixolela abantu izono. Asinika abantu amavisa okuyezulwini. Kezwakala. Asinika abantu amavisa okuyezulwini. Singama ambassadors. Uyazi ukuthi abantu mabefuna ukuyezulwini akudingi bahlangane noJesu. Kudinga bahlangane nawe. Dinga bahlangane nawe. Bese wena umhlanganisa noJesu. Bese tshelwa uwe ukuthi usenokuphila okuphakathi. Hallelujah. Ngale grace bazalwane uNkulunkulu ufuna ukubamba izingane zenu. Hallelujah. Ngake ngasho kwenye iclip ngathi for the sake of your children yekela ukriticize igrace. For the sake of your children. Noma ungahlala ungayi-understand kodwa for the sake of your children iyeke ukuyicriticize ngoba uNkulunkulu uzosindisa izingane zakho ngayo. Hallelujah. Bamba iBhayibheli lakho ume ngenyawo. Thana mina ngiyinxusa lasezulwini la emhlabeni. Ulaka likaNkulunkulu ngeke lwehle ngisekhona. Ama tribulations ngeke aqale emhlabeni ngisekhona. Mina ngimeli izulu la emhlabeni. Webazalwane izulu yazi lithembe wena. Umele lona. Kezwakala. Ungathuswa iprofetho eyishaya iceleni. Thana izulu lithembe mina la emhlabeni. Mina ngiyinxusa lasezulwini la emhlabeni. Ngithethelela abantu izono. Ngiphilisa abagulayo. Ngivusa abafile. Hallelujah. Bazalwane ngiqedile. Mhlawumbe ukhona la. Ala rasa salambososa. Mhlawumbe awukwazi ukugcwaliswa ngamandla amangcwele with the evidence of speaking in tongues. Hallelujah. Lento yokukhuluma ngezilimi is for every born again child of God. It's not for the selected few. Hallelujah. Uma ngabe ubukhona ubungeza la ngaphambili, I will pray from today umuthandaza kunelwa ngejozo yizwa la iswini.
Le language ifuna iphume ngomlomo. Kusuke ekuthandaza umoya oyingcwele ngomoya wakho. Kusuke ekuthandaza umoya wakho ngomoya oyingcwele. Haleluya. Abanye bayayizwa le language baphazanyiswa ingqondo. Ingqondo la inga understand ikhona iya criticize. Ingqondo izo criticize ukuthi usuthini manje. Lo mbhedo okhulumayo uthini? Usuke uhleba ingqondo. Haleluya. Usuke uhleba ingqondo. Haleluya. Le language iqubuka la kuwe eswini. Don't doubt. Fanele iphakame iphume ngomlomo. Kezwakala. Uthandaza ilanguage kaNkulunkulu. Haleluya. Uyabona ngikhohlwa ifoni yami bese ngicela ubaba Sondlo ngithi baba Sondlo ngicela ungifonise ngifuna ukufonela umkami ngikhohlwa ifoni bese ngiyafona mangifona ikhala kumemo umemo umebuka ubona ukuthi kufona ubaba Sondlo kodwa mayi-answerisha kukhuluma mina. Kezwakala. Mawukhuleka ngezilimi usuke uthandaza nge-airtime kamoya oyingcwele. Usuke ufoniswa umoya oyingcwele ekukhulumisa noNkulunkulu. Haleluya. Kuthi umoya oyingcwele, kuthi uNkulunkulu uyayi-understand ilanguage kamoya oyingcwele. Kusuke kukhuluma umoya oyingcwele ngomoya wakho kukhulunywa noNkulunkulu. Yingakho ungakhuleka ngezilimi ufunda iBhayibheli. Ungakhuleka ngezilimi udlala igame kwifoni. Ungakhuleka ngezilimi ubukela imeshi ku-TV. Ungakhuleka ngezilimi udriver. Kezwana, ngangaphazanyiswa umunye ubaba ubeka iBhayibheli ku dashboard. Uya drive uyangiphazamisa. I-right way yami nayo uyaphonseka. But uyaxolisa uyathandaza. Ngithi mina pray in tongues man. Awukwazi ukuthandaza ngolimi lwakho udriver. Lento yokudrive uthandaza ngolimi lwakho ifana nokukhuluma nge-cellphone udriver. Iqala ukushayela uthandaza ngolimi lwakho. You must pray in tongues. When you pray in tongues, ingqondo kuthiwa ayinasithelo, i-unfruitful. Udriver perfect. Kezwakala. uWeymouth e-USA eCalifornia ngo-1906 kwehla umoya oyingcwele kwehla umlilo wehlela phezu kwabo. Kuthiwa wayehlala esitulweni ethandaza ngezilimi. Leso situlo namanje abazukulu baso bagaya ngaso imali. Kuthiwa mawuhlezi kuso ubanjwa ogesi. Wayehlala kuso akhuleke ngezilimi. Kezwakala. Wayehlala kuso akhuleke ngezilimi. Kezwakala. Funa ube nosofo ohlala kukhulume ngezilimi. Bazukulu bakho bazoganga i-income lapha. Abantu mabehlezi khona bezobe masajeka nje. Kezwakala. Lento yokukhuluma ngezilimi is for everybody. Hallelujah. Don't doubt God. Hallelujah. So I'm gonna lay my hands on you. Ngizokhuleka la lento uzoyenza umoya oyingcwele. Kezwakala. Uzoyenza umoya oyingcwele. Uzongisiza nje oyedwa with the sanitizer. Hallelujah. But you will be filled with the Holy Spirit. Awuzukuthola omunye umoya, awuzukuthola even iCovid. Hallelujah. Abantu mabe emamola basabi iCovid. Mabe emsebenzini abasabi iCovid. Makiwe enkonzweni kuthiwa iCovid. Uyabona lento inobudimoninyana. Gezona. Mangafica eThekwini lapha ngowe-street abantu bahamba bafake ezamfonyo ngaze ngasikhipha nesami ngithi ngiyoze ngibanjwe inkunzi kuthiwa lo simbona ngesamfonyo akusiyo wala. Ngithi mina kusho ukuthi eThekwini khona abakwaziyo nesingakwazi. The very same people mase kuyisonto bathi COVID. Umbuzo uthi kanti ngowe-street ayikho ni COVID. Hallelujah. You will be filled with the Holy Spirit. And umoya oyingcwele uthi uPaul uyophilisa nemizimba yenu efayo. Awuzukufa. Hallelujah. Ngizocela ama worshipers sithi Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle.
umoya ongcwele uzokwehlela phezu kwakho. Ngala rasa sana mboso sha. Baba ongcwele siyabonga. Akekho umuntu owake weza kuwe akangakuthola kuzele. Ngala rasa sana mboso sha. Akekho umuntu owake weza kuwe akangakuthola kuzele. Akukaze kwenzeke abantu beze kuwe abangakuthola bakuzele. Kwaze kwathola umfazi waseSamaria, kwaze kwathola noNicodemus, ngoba wonke umuntu owayeze kuwe wayefika kuthola kudingayo. Napha abantwana bakho, they want to be filled with the Holy Spirit. Ngala rasa sana mboso sana mbasa sa. Ngala rasa sana mboso sa. In Jesus' mighty name, fill them now in Jesus' mighty name. Ngala rasa sana mboso sa. Be filled, be filled, be filled, be filled, be filled, be filled. Ala rasa salamboso salambasa, ala rasa salamboso salambasa, ala rasa salamboso salamboso, ala rasa salamboso salambasa, ala rasa salamboso, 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 ala rasa salamboso salamboso, ala rasa salamboso salambasa, ala rasa salamboso salambasa, ala rasa salamboso salamboso, ala rasa salamboso salambasa, ala rasa salamboso, ala rasa salamboso salamboso, ala rasa salamboso, ala rasa salamboso, ala rasa salamboso, ala rasa salamboso salamboso, ala rasa salamboso salambasa, ala rasa salamboso salambasa, ala rasa salamboso, ala rasa salamboso, ala rasa salamboso, ala rasa salamboso salambasa. Jesus mighty name be filled. Ala rasa salamboso, ala rasa salamboso, ala rasa salamboso salambasa, ala rasa salamboso, ala rasa salamboso salambasa, ala rasa salamboso, ala rasa salamboso, ala rasa, ala rasa salamboso, ala rasa salamboso, ala rasa salamboso, ala rasa. Yes, yes, yeah.
ngayo. Baba wethu onamandla, siyabonga Nkosi, sibonga lolu gcobo Baba onamandla onke. Siyabonga Nkosi, sibonga lo musa wakho omkhulu osowusenzele wona nasebusuku banamhla entambama sophinde waphefumula phakathi kwethu singabantwana bakho. Siyabonga Baba, siyakudumisa ngenceku yakho, siyakudumisa nangesikhathi esifike kuso Baba wethu onamandla onke. Siyabonga Nkosi ukuthi isikhathi sakho, isikhathi segrace Baba wethu ongcwele. Sibonga ukuthi sifikile, the set time has come. Siyabonga Nkosi, uthe wena mawuvula akekho ongavala, wathi mawuvala akekho ongavula. Baba wethu onamandla, siyasamukela lesi sikhathi, siyasembrace Baba onamandla. Siyabonga ukuthi ufikile wena nakule ndawo yethu Baba wethu onamandla. Siyakholwa Nkosi ukuthi njengoba uqalile umsebenzi wakho, usho njalo izwi lakho lithi uqalile umsebenzi uzawufeza Baba wethu onamandla. Siyakholwa ukuthi Nkosi yami sekwenzekile lokho Nkosi okwenzile ntambama nje. Qhubeka Nkosi nabantwana bakho, qhubeka Nkosi nenceku yakho Baba onamandla. Siyabonga isibindi, siyabonga lolu gcobo omnikeze lona. Maye Nkosi ukhula anciphe yena ezintweni zonke. Siyabonga Baba, siyamukela konke usenzele kona egameni lika Jesu Kristu.